Hhayi, ayikho into eyinkinga, ukuthi nje njengoba sengike ngathi ukuma kancane ko-Ben 10, khona lesikhala lesi esishoyo ukuthi hhayi e-e, kusafanele ngibuyele ngoba manje ngiyezwa nje ukuthi e-e, njengoba u-Ben 10 nje engasekho, hhayi nginesizungu, ngiyabhoreka. Manje sengifuna ukuthola u-Ben 10 omusha. Ya, into engilethe la nginenkulumo nawe. Ngicabanga ukuthi mhlambe le nkulumo engizoyikhuluma ubungayilindele. Ngimncane kangaka. Ngimncane Hayi, kangaka. Hayi bo. lutho, awumncane. Hayi awumncane. Hayi bo, ungathi wena uphethe ukhaphethe ongaka. Manje mothu uphethe ukhaphethe, ukhaphethe kanjani okufaka endlini? Hayi, uyazi yena ukuthi ngifuna ukuthini. Uyakhumbula ngalela langa ngize ngikuthengele iwashi. Eyi, ngangifuna ukukhombisa ukuthi ucibezela njengalo enhliziyweni yami. Mina ngiphethe i-wholesome mfana, uyezwa? Ngiphethe i-wholesome, into ethule ethe manqa. Thatha mina, imino wakho, yabo, ilona imamazi leli, awuliboni yini? Hayi maze Mina awuboni ungasondeli kahle. kakhulu angikuthembi. Hayi, angisondeli kakhulu ukuthi nje ngiyamkhombisa ukuthi akangithathe. Mazethi Yini? indaba ungayikonta ngabakho, mina ngiyabuza nami ngisabuza. Hayi, bayangibhora. Bayangibhora. Awubafuni. Ngibingelele mbukelo weVumani Film, lo khuluma uVumani walile kwamhlabele nganaso madoda le phansi emanguzi. Kuthiwa kakho balundu egceni. Kodwa ke asikho lapho silala sikhona. Uyaphila mama Zethu? Yebo, ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Long time ngithi angithole la ukuthi yini ndaba usungihlupha kangaka futhi kwenzakalani? Kuhamba kahle konke, wagcina ulaphekile, yini manje seyinkinga? Hhayi, ayikho into eyinkinga, ukuthi nje njengoba sengike ngathi ukuma kancane ko-Ben 10, khona lesikhala lesi esishoyo ukuthi hhayi e-e, kusafanele ngibuyele ngoba manje ngiyezwa nje ukuthi e-e, njengoba u-Ben 10 nje engasekho, hhayi nginesizungu, ngiyabhoreka. Manje sengifuna ukuthola u-Ben 10 omusha. Ya. Hey Mazethi, wena last time wathi nje wena sukhetha uNkulunkulu, kwenzakalani? Uyahluleka ukubekezela, khona into ekushisayo? No, angihluleki ukubekezela, ukuthi nje nginesizungu, yabo uma sengilele embhedeni kuyasho ukuthi ene bengingajwayele ukulala ngedwa. So manje angisaxoxi namuntu, akasekho umuntu ongichithisa isizungu. So nje ngiyayikhumbula-ke nje manje yonke lento engangiyenza. Ukhumbulani amaDanone? No, ngiyakhumbula nje ukuthi ene konje khona umuntu ebengijwayele ukuba naye. Manje sikhona isikhala sakhe. Manje ngifuna ukuthola omusha. Eyo. Hey Mazethe. Kahle kahle Mazethe, abantu bazothi uma bekubuka bathi ngoba umdala kangaka yini lo yenzayo mhlampe ukuthi ube no Ben 10, awuboni mhlampe ngazuthi ungaya kontanga bakho? Hayi, yini kwangathi uyamangala nje. Ungamangali. Yazi mina ngisho nje intombi yakho ngeke izilunge la kumina. Yabo nje ngizizwa ngiyitshitshi nje, ngizizwa ngimusha kabi. Yabo nje manje ngiyezwa nje igazi liyagijima. Liyagijima nje. Engathi ngathola okuyibhobhodlanyana nje okuncane. Manje Mazethi, lo muntu lo khona mhlawumbe obusumbonile or mhlawumbe usacabanga ubufuna ukuthi ubizele yena, ulandise umbukeli. Mina ngibonile usibhalela ukuthi ngingaze ngikhulume kakhulu. Hhayi, khona engimbonile ebevakashele la kamakhelwane. So manje ngifuna ningilandele yena, ngizoyikhulumela naye. Ya. Ngabe mhlampe uma umbuka ngokwe-age mdala kunoSandile, abanye bazothi usuke waba no-Ben 10 abangaka still awudeli. No, isimo engikusona, yabo nje ngizizwa ngimusha kabi. Yabo nje ngisho intombi yakho ngeke ilunge la kumina. Yabo nje manje lo engimbonile ungaphansi ngisho kwentombi yakho. Yabo uma ngabe eqhamuka la uzothuka. Mazethe ngathi ukhuluma indaba eningi. Intombi yami uyazi kanjani? Eh Nkosi yami, ukuba nezinamba zabantu kuyahlupha. South Africa, Africa, bengisacela my team ningisondelezele yena ubhuti, asondele, nisuke ungilandela yena. Manje awusho, u-ready ukumtshela ukuthi uyamthanda lo muntu? Ya, ngi-ready, anginankinga. Anginankinga. Awusabi mhlampe, awusabi ukuthi kamakhelwane mhlampe bazokubuka njengomuntu omubi? Hhayi, e-e, ngeke. Awuyiboni lento mhlambe njengomoya omubi mhlampe okukhungathile no ozama ukukususa kuNkulunkulu? No, no, angitshali. Hewu, South Africa isasondela, umuntu okumele azotshela ukuthi uyathandwa. Nazi ukuthi siyanithanda kakhulu. Sibonge kakhulu i-support. Umhlabuyalingana eManguzi, iGoli lonke, KZN lonke, Gauteng, koLimpopo, Botswana, Zimbabwe, noma ngabe uphesheya overseas. Siyanithanda kakhulu. Uyaphila my brother? Yebo ngiyaphila mfowethu. Nami ngiyaphila mfowethu. Ungake uyichaze ubani igama baba? Ah nguSiphesihle mfowethu. Ungabe uyamazi umama? Yebo umama ngiyamazi, umakhelwane. Ngimazela khona la sihlala khona umakhelwane wami. Mfowethu ukusilandisa nje mhlampe umama umazela mhlampe ujwayele ukuthi akubingelele akukhulumise nje mhlawumbe ngabe ujwayele mhlawumbe ukungena kwakhe uye kwakhe uma kuwukuthi ngabe mhlawumbe ukuye kwakhe. Hhayi angikaze ngiye kwakhe kodwa ujwayele ukuthi angibingelele nje ngibone angibuke ngingazi nokuthi kwenzakalani yabo. Ukhulume nje mfowethu ungasabi ukukhuluma wena bafo yabona, ukuthi ujwayele ukukubuka. Ya ujwayele ukungibuka nje ngingazi ukuthi kwenzakalani. Kodwa nje yabo ujwayele ukungibingelela nje futhi uma engibingelela ngibona encuma yabo into ezinjalo. Usunesikhathi esingakanani ufikile la uhlala khona? Angifike ngoJanuwari. Mazethe, ngiyabona ukuthi ukude kakhulu, ngicela sibeke la le foni sifocus kule ndaba le ekuhluphayo yabona. Ngoba le foni le ngeke ufudumale nayo. Ngicela ungibekele yona le. Ngeke ufudumale nayo ngoba ukhala ngokuthi manje akuse akuse akuse. Mama ungake umtshele ukuthi yini esilethela mama Mazethe nangu umfowethu usekhona. Ya, into engilethe la nginenkulumo nawe. Ngicabanga ukuthi mhlambe le nkulumo engizoyikhuluma ubungayilindela. Igama lami nguZanele, wena uba? Mina nguSiphesihle waseMzimkhulu. Okay. Siphesihle, uma ngikubuka nje, hayi ngibona nje singaphusha grand nawe. Engathi nje yabo nje singake siyikhiphe nje yabo. Ke siyikhiphe nje siyohlala endaweni epholile la singeke siphazamise umuntu khona. La sizoba sobabili khona. Wena ubona kanjani? Hawu gogo ungisukela ngani nje? Hayi bo. Uyazi nje uma ngikubuka, eyi ngibona nje singenza izinto ey'nkulu kabi nawe. Awuphatheki kabi ukuthi mhlawumbe ukubiza ngogogo lokho kukhombisa ukuthi umdala? No, anginamsebenzi nalokho. Hayi phela nje it's just igama is a nickname yabo. Yeah. But mina nje uyazi ukuthi Hey. useyintombi. Uyazi nje uma ngabe ngikubheka ngibona nje eyi singahamba nje siyohlala endaweni ey'pholile sidlale umusic. Yabo nje uma ngikubheka nje ngizwa ngithinteka lapha nalapha. Wena uthinteki? Hawu gogo wanti njengoba uhleli ungithuma nje isinkwa. Yazi bhuti ugogo wake wafika wathi angimenzele amaqanda ufuna ukudla amaqanda ayenziwe yimina. Kanti bengingazi ukuthi ugogo No, wayefika ekhaya kini? Ewe ekhaya ekhaya la ngihlala khona. Ethi ufuna ukudla amaqanda enziwe yimina, wathi ufuna ukwadla nesinkwa. Wathi ngimenzele. Hawu ngamenzela ugogo. Uhlezi engithuma isinkwa. Mazethi ngabe yini eyenza ukuthi umthume isinkwa? Indlela mhlambe leyo ubufuna ukukhuluma noma ubukwenza ukuthi nijwayelane? No, ngangenzela nje ukuthi nje yabo ngikwazi ukumbuka kahle. Ngangifuna ukumbhekisisa kahle ukuthi ena uyilento engiyifunayo yini. Manje ngiyabona ukuthi hhayi ngathi ungaphezulu kaSandile. And nje yazi uma ngikubuka nje Siphesihle, ngikubona nje uHarry and nje uyilo muntu lo uquiet. Ngiyazi ukuthi into yethu uma siyishaya siyishaya nje ibothula msindo futhi nje uma ngizanga la ibingeke ize yaziwe umuntu. Awunandaba Mazethe ukuthi abantu bazothini wena uyifunela lento oyifunayo? Hhayi mina anginandaba nokuthi abantu bazothini. Ngabe yini nje mhlawumpe enye akuchaza ngayo uSiphesihle? Uyangichaza nje ngoba uma ngimbheka nje ungathi ungaphezulu kaSandile kakhulu. Futhi nje ungenhla kakhulu kwaSandile, ungenhla. Futhi nje uma ngimbheka nje ngiyabona ukuthi uyilento engiyifunayo. Uyilento engiyifunayo. Esiphesihle wena ubona kanjani? Hhayi mina gogo angiboni kanjalo. Angiboni kanjalo mina. Awuboni kanjalo? Ha-a. Hhayi. Ingabe yini wena mhlampe engenza ukuthi mhlampe nje sonke lesikhathi noma ngithi sonke lesikhathi ubungaboni lutho ayikho into obuyibona ukuthi uyakufuna? Akhona engake ngakusola ngoba ngathi enginokhela ngelinye ilanga ezongithuma isinkwa. Shuthi angazi nganginengubo la noma wangisusa lokho. Wakususa ingubo? Eh, wase engisusa ingubo. Wase ngibuza ukuthi nginayo intombi, ya ngamtshela ukuthi nginayo intombi but sinokuxabana nayo inokuthi uma ngiyifonela ayibambi ifoni. Wase engihaga wase ethi phephisa baba. Ngabe ukumhaga kwakho Mamzethi uthi akaphephise baba wawumbiza ngokuphi, ngokuthi umfana omncane noma nje wasubona ukuthi wena hayi lesi sithandwa sakho sikotela? No, ngangimfila nje ngifuna ukuzwa ukuthi uma ngabe sengimbamba ngimbamba bamba nje ngingalunga yini? Hey, hey South Africa, hey kunzima emhlabeni. Manje ababukeli babukele umhlaba wonke. Mfowethu nakini mhlambe bakubona mfowethu awusabi ukuthi mhlambe kini bazokuthethisa. Hayi. Hayi anginako lokho. Anginako lokho ukusaba. Hhayi angisabi mfowethu. Cha nje into engiyisabayo nandi into engehlelayo le. Ngimncane kangaka. Ngimncane Hayi kangaka hayi bo. lutho, awumncane. Hayi awumncane. Hayi bo, ungathi wena uphethe ukhaphethe ongaka. Manje mothu uphethe ukhaphethe, ukhaphethe kanjani okufaka endlini? Hayi, uyazi yena ukuthi ngifuna ukuthini. Uyakhumbula ngalela langa ngize ngikuthengele iwashi. Eyi ngangifuna ukukhombisa ukuthi ucibezela njengale enhliziyweni yami. Ha. Bafo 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 awusho wakuthengela iwashi walithatha wenza njani mfowethu? Hhayi ngami iwashi walithenga ngiyabonga yabo. Ngamtshela ukuthi hhayi ekhaya bathi ngabohambe ngithathe izinto engizithatha kubantu bala. Yabo. Yini enye mazethu oke wayenza uzama ukuwina inhliziyo yakhe ngaphandle kwewashi? Cha nje ukuthi nginako nje ukuthi ene uma ngimi egcekeni bese ngibheka ngakhona bese ngiyamemeza. Ikuphi ngakhona ekhaya la hlala khona? Iseceleni kwakwami. Bese ngiyamemeza ngithi hayi bo woza la ngithuma isitolo we. Siphesihle. Woza ngithuma isitolo. Engibona ukuthi kwesinye isikhathi uyangiziba uyabona ukuthi ngiyamcika. Angene endlini. Ngithi hayi bo wesiphesihle ngiyakubiza njalo. Hawa bese yehla-ke eze kumina-ke. Bese ngithi hayi awungithosela amaqanda awu-2. Bese ungenzela nobhekeni lapho. Ngimbone ukuthi hhayi unesineke. Uyakwazi ukuthosa amaqanda mamzethu? Uyakwazi ukuthosa amaqanda, unesineke nje futhi ngiyambona ukuthi ene yonke into uyenza ngothando. Akayena lo muntu ophaphile. Ya. Hayi bo wesiphesihle uyazi ngisafuna ukusukuma nje. Ke ngiphinde ngikufile njengalela langa engangike ngathi ukukubamba bamba. Ngizwe ukuthi uyilento engiyifunayo ngempela yini. Yini wena Simanga wangibuka nje manje? Ayisuka. Ngathi nomona nje nawe. Hawu. Ngoba uwumdala nje gogo mina. Hayi phela lento ayisebenzi ngosayizi. Ayisebenzi ngosayizi. Ngikuzwa ukuthi uthosa amaqanda. Hey awukahle wena, awukahle uyabhora hayi. Ngikuzwa ukuthi uthosa amaqanda. Usuqalile-ke ngale y'tori zakho uyabhora. Hayi hayi ume kancane. Manje nawe ucabanga ukuthi wena mhlawumbe ungathoseka kangcono. Ususuka umona. Hayi angikufuni wena. Hayi kahle. Yini inkinga yakho? South Africa manje mfowethu into engifuna ukuyazi mina mfowethu ukuthi ngabe mhlawumbe ukhona yini omunye mhlawumbe owusize oke wakushela bafo before usuka phi la usukhona usuka Eastern Cape? Hayi ngisuka ngakhona e-Eastern Cape. Oh ngikuzwile impela ngesikhathi ngikhuluma nawe. Manje ukhona yini mhlawumbe omunye oye wakushela uke wabhekana nento enje phambilini? Hayi ngiyaqala ukubhekana nento kanje. Ngiyaqala. Uyithatha ngenhlanhla lento noma uyithatha ngebhadi? Nami angazi ukuthi ngizathi inhlanhla noma ibhadi. Kusho inhlanhla ibhadi. Ima-ke Siphesihle, lalela. Awusukume. Sukuma Siphesihle, woza. Ima ningasondeli, ungasondeli kakhulu mamzethu. Angifuni ukusondela kakhulu. Ngiyabona nje ukuthi naye yabo iteki lakhe limesha isicathulo sami. Woo, uyabona nje. Uyabona ukuthi sesingaba into eyodwa. Uyabona nje ithi green and green uyabona nje isharp le nto. Babukeli yazi ngisuke kade ngikude babukeli engibiza uMamzethu athi kuyaphuthuma ngathi ngiyasala. Manje manje Mamzethu yini enye usuke wayenza uzama ukumkhombisa ukuthi uyamthanda noma usuke nje mumbuka mhlawumbe muhlangana naye endleleni noma muye kwa lapha ahlala khona kubo. No nje mangifike lapha la ahlala khona kubo ngiye ngimbize sihlale phansi naye ngikhiphe uswidi ngithi asidle uswidi. Sidlela uswidi kanjalo sibe sixoxa kanjalo yabo. So nje mangabe ngimbuka nje ngiyabona ukuthi hayi singayincenga lento. Singancenga. Awubungi ngoze mhlambe umfana engakudlela imali yakho. Hayi akazi lutho ngendaba zeyimali. Usengabe utshelwe wena ngoba undapha ukahle kahle. Hey, babukeli South Africa angiyazi mina into enje. Mfowethu manje kuko konke lokhu yini wena othanda ukuyisho kuMazethe, yini othanda ukumbuza yona? Mina ngingase ngimbuze nje ukuthi kahle kahle le nto uyaqala ukuyenza noma yinto. Bafa akaqali ukuyenza, mina ngiyamphendulela mina. Akaqali ukuyenza, bekayenze phambilini wathi uyashintsha wahluleka, wathi uyashintsha uyokhonza wahluleka. Oh. Kukhona futhi okunye ofuna ukumbuza khona? Hhayi akukho engingambuza kona. Mazethe yini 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 enye ofuna ukumbuza yona uSiphesihle? No, phela ayikho into eningi engizombuza yona. Mina nje kuphela bengicela ukuthi ene sishaye into yethu sishaye ibothula msindo ingaziwa umuntu. Kuphela. Nakhu nje izwe liyabuka wena uthi into yenu nishaye uthula msindo kanjani? Libukaphi? Nali izwe liyabuka si live liyabuka. Hayi, khohlwa khohlwa izwe ohle. Khohlwa yilona. Ya, vele izwe lohleze libuka. Ngeke lingabuki izwe. Kuphela nje mina ngithandela nangoSiphesihle. Manje weSiphe kuhamba kanjani? Uzizwa kanjani nje? Awufuni nje ngikukhiphe kusasa sithi Kapa ama-round siyohlala sishaye umoya sibuke ulwandle. Ubona kanjani? Yini uthe uma ngibuka nje mina wahalela ukungikhipha, hhayi mina ekhaya bayangikhipha. Hayi, lalela, thatha mina, nali imamazi, nali imamazi, ngeke uyisole. Ngeke uyisole. Ilona imamazi leli. Awulifuni imamazi lithi ukubamba bamba nje kancane. Manje manje awunamahloni Mazethe ukuthi lo mfana mncane unangaki iminyaka mfethu? Angina 22. Mazethe unangaki iminyaka? Awu ngina 44. Oh. Hey South Africa, akufuni ukusho lutho mina. South Africa kade naniyiphika le minyaka. Kahleke kahleke wena nje uyabhora unomona umthetho wakho. Bafo bafo awusho Usufuna mfethu. ukumguqula-ke manje alalele wena hayi bo kahle. Bafo uthini ngayo yonke lento ayishoyo? Kahle kahle hayi bo. Ayi. Hayi vele uyayishaya ngami vele uyayishaya ngami. Awuyishayi Hhayi, ngami. hayi Hayi awuyishayi ngami. Hayi vele wena baba uyayishaya ngami angithi. Mhlawumbe awufuni Hawu. mhlawumbe nje awufuni uvimbela ukuthi awufuni ukuxabana naye ngoba umakhelwane. Ya, into ekanjalo. Yini ndaba ungafuni yini ndaba ungafuni ukuphumela esidlangalaleni usho ukuthi uyamthanda noma awumthandi? Hayi bafo nawe uyangicika. Awubheke nje lo muntu umdala kangakanani. Izathini intombi yami? Izathini intombi yami nje mfowethu? Hawu. Bafo la nangu umuntu othi uyakuthanda yini ndaba wena? Lalela, Yini ndaba ungaphumeli obala khululeka. ukuthi Yabona uyamthanda noma intombi awumthandi? yakho ngizokupha Hayi bafo imali uphe ngeke ngize intombi ngizwe yakho. ngawe ukuthi Khululeka. uthini wena uthini. Intombi yami izathini? Mazethe uthi intombi yakhe injani? Ngizomupha imali, ayithathe imali ayiphe intombi yakhe, yona ngeke izisole lutho. Thatha mina, imino wakho yabo, ilona imamazi leli, awuliboni yini? Hayi Mazethe Mina awuboni ungasondeli kahle. kakhulu angikuthembi. Hayi, angisondeli kakhulu ukuthi nje ngiyamkhombisa ukuthi akangithathe. Mazethe yini ndaba ungayi kontanga bakho mina ngiyabuza nami ngisabuza. Hayi, bayangibhora. Bayangibhora. Awubafuni ontanga bakho? Hayi, angibafuni bayangibhora. Ngithathe yini awungibonini? Ngikhona nje. Ngikhona ngithathe. Mazethe yini ekususa uNkulunkulu? Awucabanga ukuthi amadimoni, awucabanga ukuthi amadimoni. Wena zithathele mina ngibe owakho. Ngizoba owakho nje. Mazethe wena kwake kwaba nokuthi ubulala oBen 10 uthini ngalokho ukuphawula? Ya ukahle wena ukahle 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 ungitshela ngendaba zo. Hayi ukahle. Mhlawumbe ufuna ukumrejista umasingcwabisane. Ukahle umasingcwabisane wena hayi ukahle. Hayibo. Wabalela iqiniso Mazethe. Hayi bo ukahle yini namaqiniso wena ukahle umancane. Hayibo. Awuzule ngitshela ngamaqiniso, amaqiniso ami. Abantu bayibuza ukuthi ingane ingane yashona iqiniso lemhlabeni. Ingane yashona bayibuza indaba ukuthi zengane. ingane yashona phi. Sesadlula endabeni yengane, sesadlula lapho. Yini manje? Abazi ukuthi ziyachitheka abanye abayibuka amavidiyo. Hayi, angikho lapho. Esinye isitori leso susifaka manje. Oqala umuntu ayazi leyo nto. Sunjani ke manje yabo usayibhamukisa. Hayi wena uyinkinga. Hayi. Hayi uyinkinga uyathanda ukuphahluka. Uvele ukhuluma izinto eziyimfihlo. Awusaboni Wena manje. ethandweni kunemfihlo yini? Wena wazi? Awazi? Angazi mina ungangifaki. Kunezinto okungafanele ukuthi uyikhulume phambi kwabanye abantu. Kusho umqambela amanga phela lo muntu. Hayi ke kusho ukuthi wena wazi lokho kongeka. Uwena wazi lokho ongeka. Mazethe cha Mazethe asikhulume mfethu. Sokhulumani ngoba manje usukhuluma. Washiya umuntu oze kuyena manje. Cha ngiciwa wena usukhuluma imfihlo uhlanganaphi nendaba zey'ngane manje nani nokuthi kwachitheka kwenzekani. Manje kwachitheka manje kube kwabuthuba. Sekubuthoba manje noma usubuya. Mazethe ungalibalekeli iqiniso. Cha ungitshela ngokwachitheka, ukwachitheka phela kwachitheka ngithi. Usubuye wakubuthani wena. Mukubuthile kokwakho. Akusikona okwami. Hayi okwakho. Bafo ufila ufila kanjani mfowethu? Hayi bo, nangu umuntu engitshela ngezinto ezachitheka. Ufila kanjani ngoba eshisa kanje ngenxa yeqiniso alifihlayo? Lalela, okwachitheka wakubutha okwakho. Ungangifaki mina. Cela ungangifaki. Ngiyayiqhelelanisa nalento ungangifaki. Ngicela nje ungangifaki. Angingeni lapho. Mazethe sondela sikhulume. Ngiyasondela yakhuluma uthini? Uthini manje? Ngoba phela usu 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 Nangu uthi akafuni ukuphumela obala ubhuti. Usiphesihle. Angazi phela mina ngihlangani wena manje usukhuluma iy'ndaba ey'ningi. Cha akafuni ukuphumela obala ukuthi uyamthanda wena. Eh, usune iy'ndaba ey'ningi. Umthetho wakho wena umbhidlizi nje usubhidlizile. Usubuthe okuchithekile wakwenza kwaba khona. Okwakho-ke lokho ungangihlanganisi. Awufuni ukumbuza bafuna unesikhathi singanani ethandana noBenson uqale nini? Ungangihlanganisi. Oh, gogo bengicela ukubuza unesikhathi esinganani uthandana noBen 10? Waqala nini uthandana noBen 10? Yazi ukuthini lo mbuzo ngeke ngikwazi ukuphendula. Ngeke ngikwazi ukuphendula. Shuthi akakuthandi baba, shuthi akakuthandi baba, yabona. Ngizokhuluma enye into. Sekungena Beza ngiphendule uyabo ukube ngithanda. Gogo, awusho nje bongisuke bongisukele ngani nje. Hayi, ungangijwayeli kabi wena. Yini ndaba ungibiza ngogogo? Angiyena ugogo mina. Eh, awucabanga ukuthi ukubiza ngogogo ngoba kufanele. Hayi bo, angiyena ugogo mina. Angiyena ugogo. Uyangibona nje la ngiseyintombi yakwethu. Yini ndaba ungibiza ngijwayela kabi. Ima musu kuhamba mazethe. Hayi ungijwayela kabi ungibiza ngogogo. Why umbiza ngogogo ingoba mhlawumbe ulingana? Hayi umdala ngimbona nje ukuthi mdala. Cela ubuza gogo uqale nini ukujola noBen 10? Hayi, angibuzi lokho. Usungibize ngogogo angithi angihlangani-ke nalokho. Mazesi uthe uyamthanda nje yini ndaba ungamphenduli? Hayi, angifuni, angifuni, angithandi. Yini ongamenzela yona ukuze uprove ukuthi uyamthanda? Angangijwayeli kabi angibize ngogogo, angiyena ugogo. Yini ndaba ongayenza ukuze umkhombise ukuthi uyamthanda? Hayi, angisafuni kwenza lutho. Angithi sethe angifuni, angisafuni kwenza lutho. Ungibize ngogogo nje futhi angisahlangani. Ngobani? Angisahlangani, angithi angithi usethe ngogogo. Eh. Angisahlangani. Awucanga ukuthi kumele ubuyele enkonzweni Mazethe? Enkonzweni vele ngikhona angiyekile. Eh. Angiyekile. Kodwa suyahluleka ngoba nayo imithetho yakhona uyaphuma kuyona. No, hayi hayi ngoba kuyimithetho yakhona. Yinto ebengizenzela mina yona. Akuyona imithetho yakhona. Manje lapha enkonzweni, manje lapha enkonzweni akekho oseke wakubona yini? Hayi angibafuni. Angibafuni. Awubafuni? Angibafuni. Uyifunela le eyincane. Angibafuni. Abekho Ben 10 lapha. Khona amakhehla odwa ngizowenza namakhehla mina. Angiwafuni amakhehla. Awucabanga ukuthi nawe okay. Hey manje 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 mfethu yonke lento enza la isho ukuthini kuwena nje osukwini lanamhlanje? Eyi ingethusile mina mfowethu, ingethusile. Ingethusile kodwa-ke hhayi nami angazi ngathini. Ingethusile mfethu. Le nto le ingethusile mfethu, ingethusile yo. Hhayi ingethusile kakhulu mfethu, angazi noma ngithini. Angazi noma ngithini, ingethusile. Hayi suka nasi isilima somfana. Yini awuyifuni into emnandi? Hayi suka usukaphi? Suka le Transkei uzobhayiza la. Yini into emnandi? Yini into emnandi Mazethe? Hayi ungangibuzi wena okahle wena okahle. Yini yini into emnandi? Bafa ufuna usuke umbuzo ukuthi yini into emnandi akhuluma ngayo. Mhlawumbe usho ama grapes noma ama strawberries. Yini usho iapula? Hayi ngisho ama blueberries. Eh? Blue. Ama blueberries. Blue berries. Uzomdlisa wona mangase akunika ithuba. Yebo, yebo, yebo. Ngoba ubuthi awusamfuni indaba usubushintsha umqondo yena ushintshe eduze. Cha, Njengonwaba. no, not ukuthi ngishintshe eduze, ukuthi uyangicasula nje mengibiza ngogogo, angiyena ugogo mina. Angiyena ugogo mina. Manje uphetha ngokuthini bafo nanga ukuthi uyakuthanda uphetha ngokuthini? Ngiphetha ukuthi mfethu hayi sisazaphinde sikhulume khulume. Ya ngisho kanjalo. Awucabanga ukuthi umbukeli uma ebuka ukuthi awufuni ukukhuluma la mhlawumbe uzothi hayi mhlawumbe uzovuma emakhoneni. Hayi. Angeke ngivuma ngazi angithi angazi. Angazi. Mazethe ufila kanjani ngoba eyikhulumela kanje uSiphesihle? Hayi angithi wena lo ngena iy'ndaba zethu Cha usukhuluma uthi yini? uthi nizokhuluma phela mina ngazi Hayi. nizokhulumani mina. Sokhulumani nami angazi sokhulumani. Mina ngikhuluma nawe. Sengisho ukuthi ufila kanjani? Wena yindaba wena ube siphahlukana. Ususho lani khona okuchithekile. Hayi suka yazi wena ubhayiza kabi. Ilokubhayiza kwakho. Wena usuveza iy'ndaba zey'ngane nani nokuchithekile nokubuthiwe ayi awukahle. Uyamthanda kodwa serious lo mfana. Ayi awukahle kancane awukahle awukahle awukahle. Yabo nje manje sengicikekile. Sengicikekile. Manje ufuna ukumenza ubambo lwakho? Hayi awukahle kancane. Eh? Awukahle. Ngingamenza kanjani ubambo lami singavumelananga? Oh, kahle wena. Awume nje kancane, awume, awuphole. Yabo. Yabo nje manje ngathi ngathola ikhokhi ebandayo. Shaya iglasi yekhokhi. Amkhumbula uSandile. Hayi angimkhumbuli. Sengadlula kulezo zinto. Ngisekho lapho. Imali manje uyidla nobani manje? Ngidla ngedwa nabazukulu bami. Na ufuna azoyidla? Hayi, angeke. Lungile Mazethi, bafo ngiyasibonga, siyabonga ngesikhathi sakho mfethu, ungakhululeka mfethu. Usuqalile. Usuqalile. Ungakhululeka mfethu, uhambe angaze akubambe. Hey! Kade ngeke umbambe, kade ufuna ukumbamba nje. Hayi bo, ngeke ngize ngimbambe phela ngenkani. Eh, ngeke ngimbambe, funa sivumelane. Yabona uma ngabe sivumelene ayikho inkinga. Manje mase ngimbamba ngenkani izophela imizwa kuyena, iphela imizwa kumina, kunganyuki lutho. So kanti phela kufanele ukuthi uma ngabe nithandana kube khona okunyukayo kuhlangana. Yabo, ukuze yonke into ihambe kahle. Manje mase kukhona obanjwa ngenkani, khona okuzonyuka komunye, komunye kwehle. Kusho ukuthi akuzolingana. Yeah. Ewu, South Africa sanithanda kakhulu, nibalulekile la nikhona. Hayi, mina le nto iyangixaka. Ngizifikela nje ngivele, yebo, bebangaka abantu ekhona amantombazane. Mina ngihle ngimbone ngincumela, bengingazi ukuthi uplane lokho. Hayi bo, ngivele ngizothandwa ugogo ebantwini bebangaka. Hhayi, le nto iyangidida mina. Yazi-ke mina bengiy'tshela ukuthi simoyizela sonke kule nto. Hhayi bo, kanti umuntu ngishaye eceleni. Yazi ukuthi-ke mina ngi-right kabi kunalama 2000 abo owabona ngaphandle e-fresh, kodwa kwezinye iy'ndawo ufika nje kuwukubheda. Mina nje ngi-right kabi mina endaweni yami le yeqiniso. Uyayibona le yeqiniso indawo yami? Usimanga, uyayibona le ndawo yami yeqiniso? Ave ngi-right mina kuyona. Sazi-ke ke uma ngabe kuwukuthi nawe awuyazi, mina ngiyayazi. Hhayi, iyangixaka mina le nto. Lo muntu obehlezi ethi ngimthosele iqanda engithume esitolo, waze wathi iqanda lehla kamnandi. Ethi uma kukhona into engiyidingayo ngisho, waze wafuna ukungiwashela iy'mpahla zami. Hhayi, iyangixaka mina le nto ngempela, iyangixaka. Lo muntu lo ubehlezi engismayilela la, benginga-understand-i mina ukuthi kanti uplane ukwenza kanje. Benginga-understand ngempela. Ngiyabona nje ukuthi uSiphesihle akayiboni le nto. Mina nje bengizomphilisa i-soft life emnandi kabi. Yabo, ngimkhiphe ngimfake ey'ndaweni ey'phambili. Uphike nalama 2000 abo. Othi uma usuthi uya ngale ufike lapho ushukela umanzi, ungazi ukuthi ubukade ufakwe kuluphi udaka. Kanti bezofika la kumina komile nje, kuyi-wholesome. Mina ngiphethe i-wholesome mfana, uyezwa? Ngiphethe i-wholesome, into ethule ethe manqa. Eyi, kanti akazi uSiphesihle, mina ngishelwa abantu abanzima kabi. Hhayi ukuthi abantu abangisheli, bayangishela. Ukuthi nje imina engingathandi ukuthi ngizenze cheap. Cha, angithandi. Angifuni futhi ukuvuma yonke into. So nje uma ngabe enza kanje, hhayi, ngathi impela uzongishintshisa umqondo. Uzongishintshisa umqondo, uzongenza nje ngingabe ngisamthanda ngale ndlela kade, kanti beyingane enhle elalelayo. Uma ngimthuma esitolo ngithi thatha ushintshi ungawubuyisi.